Ey'nganeni zakhe. Haleluya. So siyabonga uNkulunkulu ngawe baba, sithi nje ulwele olude. Amen. Sizoyefuna-ke bazalwane. Izwi lethu litholakala encwadini kaDaniel chapter 11. Chapter 11 sifunde uverse 32. Sesiyafuneke ekukhulumeni kaNkulunkulu. Sifunde nje uverse 32. Daniel verse 32. Isihloko ukulwa kwemibuso verse 32 Iyakonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano. Kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi, kepha bayakuwa ngenkemba, nangelangabi, nangokuthunjwa, nangokuphangwa izinsuku eziningi. Phinda futhi verse 32. Iyakonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano. Kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi. Kepha bayakuwa ngenkemba, nangelangabi, nangokuthunjwa, nangokuphangwa izinsuku eziningi. Funda noze 32. By deceit, the king will win the support of those who have already abandoned their religion, but those who follow God will fight back. 33. Wise leaders of the people will share their wisdom with many others, but for a while some of them will be killed in the battle or burned to death, and some will be robbed and made prisoners. Izwi lenkosi malingcweliswe, amen. Wehlulile. Awulutho. Ngisho. Wehlulile. Bahlala phansi. Siyazweleka bazalwane. Ngifuna wonke umuntu ahlale phansi. Afase sethe phansi yakhe. Fase iqine thonga. Wamanje siyahamba. Uma ngabe sesihamba ngezwi kaNkulunkulu ngomoya. Vele masika uzoba kabuhlungu. So hlala lapha esitulweni ufase into yokuthi ngqi be quiet. Sethe bench yakho ibe strong, hlala iqine beready ukulalela izwi kaNkulunkulu. Letha iBhayibheli iyokonakalisa ngokuthopha kulabo abaphatha kabi isivumelwano sikaNkulunkulu. Kodwa bamaziyo uNkulunkulu wabo bayokuba namandla baphikelele. So ngamanye amazwi chaza ukuthi kunobungozi kulabo abaphatha kabi isivumelwano sikaJehova. Kunobungozi. Bakamayeni. Webasha webantu bakaNkulunkulu. Ibasha nebasha. UNkulunkulu uba nesivumelwano nalo. Ibasha nebasha lihamba ngesivumelwano sikaNkulunkulu walelo basha. So ngamanye amazwi ithi into uma ngabe unonhlanhla fayila uphatha kahle isivumelwano sikaNkulunkulu wabasha kunezinto engeke zimhambele kahle ngokuphuma esivumelwaneni. So ngamanye amazwi sathi-ke uma ibandla liphuma esivumelwaneni ibandla lingena enkosini ngoba iqiniso lithi wonke amabandla anesivumelwano ngendlela yawo noNkulunkulu wawo. Uliphathe kahle. Angathi uyangishintshela lesound yazi. Uliphathe kahle. Uliphathe kahle. Uliphathe kahle. Uliphathe kahle ivangeli likaKristu. Phathe kahle isivumelwano sikaKristu. Phatha kahle, phatha kahle. Phatha kahle isivumelwano sikaKristu. Abaphunyuka esivumelwaneni bayafa. Abaphunyuka kuphi? Abaphunyuka kuphi? Bayazashani. Bayazashani. Bayafa. UNkulunkulu wabasha abanesivumelwano nabasha. UNkulunkulu wabasha abanesivumelwano ngendlela yabo nabasha. Awukwazi ukuzohamba ngezivumelwano zamanye amabasha ekubeni usubmitha kuNkulunkulu walebasha. Ingakho ezinye zezinto ngeke ihambe kahle ngoba khona la ophetha khona, khona la ophunyuka khona, khona la ongathembeki khona. Ngoba uphunyuka kuphi? Esivumelwaneni. Phatha kahle, phatha kahle, phatha kahle, phatha kahle, lizakusebenzela. Liphathe kahle, lizakusebenzela. Ngoba bazalwane, bonke abangaphunyuka esivumelwaneni, abaphatha kahle isivumelwano, abaphatha kahle isivumelwano, bayaphumelela noma kumnyama. Abaphatha kahle isivumelwano bayaphumelela noma kumnyama. Funda, funda, funda iBhayibheli lakho. Iyabonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano. Kepha abantu abamazi uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Abahlakaniphileyo babantu bayakuqondisa abaningi. Kepha bayakuwa ngenkemba, nangelangabi, nangokuthunjwa, nangokuphangwa. Abangagcini isivumelwano bayabona langabi nangenkafa nangokuthunjwa. Abangagcini isivumelwano kuthunjwa impumelelo yabo, kuthunjwa iy'nhlanhla zabo ngoba baphuma esivumelwaneni. Lelolo-ke, lelolo-ke ngikwazise mina, ungalingi usole uNkulunkulu, ungalingi usole umfundisi. Inkinga wena uphuma esivumelwaneni ngoba kunento. Angifundanga khona la ngifuna khona. Verse 32. Verse 32 ngikufundisa ngoba ngikuzwile ufunda. By deceit, the king will win the support of those who have already abandoned their religion, but those who follow God will fight back. Labo abaphatha kabi isivumelwano sikaJehova bayakulimala nokulimala. Ngifuna laphaya uNozipho njengoba engiphaphela nje athe yi-vision angiphaphela thatha ngizwe mina endleleni. Funda, Nozipho. By deceit, the king will win the support of By deceit. Hlala phansi. Uyabona negama leli elithi deceit, legama elithi deceit lizala noma lizalela amanye amagama angesimahle engenza ukuthi uNkulunkulu akwate ngezenzo zakho. Deceit phezulu. Baba, deceit. Legama lithi deceit lizama umoya wamanga. Legama lithi deceit lizama ama-betrayers. Legama elithi deceit lizala inkohliso. Legama elithi deceit lizama ukungezwa. Legama elithi deceit lenza umuntu enze izinto nje ongayitholi kahle. Usabatha uyamlandela umzalwane, kube nezinto eyi-off nje azenzayo. Usabatha uyamlandela, kunezinto eyi-off ongayitholi kahle. Abaphatha kabi keni, abaphatha kabi keni. Thatha legama deceit, thatha legama ulibeke lapha phezulu, ebeseke legama lika-deceit lizale wonke lamagama enkohlakalo. Umzalwane abe-deceit azale ukuba-betrayed. Kuphuma lapha o-purpose tracker, uyi-tracker nje umzalwane nje, uyi-tracker, unama-trackers aphathayo okwazi ukumosha abanye abazalwane, okwazi ukulimaza umsebenzi kaNkulunkulu. Bathi joy athi yonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano sikaJehova. Why? Yile gama ethi deceit. Lapha ku-deceit kuphuma ama-betrayer endlini kaNkulunkulu aphatha kabi isivumelwano sikaJehova. Lapha yaku-deceit kuphuma ama-tracker endlini kaJehova abenza izinto ezimbi ngenhloso bephaphana nesivumelwano sikaNkulunkulu. Abahloniphi isivumelwano, abaphili ngentando yabo, kodwa baphila ngentando yesivumelwano. Jehova, ngazi bakhona labantu la endlini. Bakhona abantu la eMpumalanga. Ah, Jesu. Bonke abaphatha kahle isivumelwano sikaJehova bayahlala esivumelwaneni futhi bayasenza bathembeke kuso. Ngingasuki endaweni yami yokulinda, selaphi imimoya. Hey, uyayazi imfihlo yomuntu othwele? Umuntu othwele akabhiyozi angakadluli esivumelwaneni. Imfihlo yomuntu othwele. Umuntu othwele akacelebrate angakaqedi indaba yesivumelwano. Ngoba le nto ethwele ngayo. Kodwa kubona bonke abeyivumelwano zalelo bandla, ubona indlela abahlupha ngayo iy'nceku zikaNkulunkulu. Bahluphiswa ukuthi akubona bezivumelwano, kodwa wesivumelwano athi nalaphi imimoya ihlukanisa. And khona into engiyithandayo kumzalwane wesivumelwano, uNkulunkulu multiply-a impumelelo phezu kwakhe ngenxa yokuphatha kahle isivumelwano. UNkulunkulu umzalwane wesivumelwano aphumelelisa amadimoni asegcwele ilayini, kodwa ngenxa yokuhlonipha isivumelwano avele afohle. Sisize Nkosi yami, sisize Nkosi, ingasuki. Nala abantu bekhuluma beligxeka ibandla lakho, lisize Nkosi, lingasuki endaweni nalaphi imimoya ivukuso. Angeke uzimenze next umzalwane wesivumelwano. Hayi, angeke umenze next owesivumelwano. Ngisho sefaka umoya ngaphandle, akafakeki. Ngeke umenze next umzalwane wesivumelwano. Esefaka umoya ngaphandle, akafakeki. Aqhubeke anamathele esivumelwaneni. Hawu, wena usakhonza kule bandla ingenxa yesivumelwano. Sibongile, usanikela kule bandla, isivumelwano sithi nginikele. Usayimisele nje impela nje ukusebenza kule bandla, isivumelwano sithi akusebenze. Ngisize Nkosi, ngingasuki endaweni yami yokulinda, alaphi imimoya ivukuza. Ngiyamazi mina umzalwane wesivumelwano. Umzalwane wesivumelwano nokumfundisa ngamthethisa, ngeke aze amkwatele umfundisi wakhe. Omunye ungeze nje akhulumele into engenasensi, kodwa khona ebethi uzama ukugwema lento yokuthi angakubuyiseli amagama amabi encekwini. Hhayi, bengithi nje ngithi ngizama ukuthi-ke ngithi ukunyamalala, ngibuye umoya sewehlile. Akunasense, kodwa uzama ukuya khona, kodwa ayinasense le nto ayisho. Lezi nje uzama ukuthi angaphenduli kabi kuyo, kodwa ujayiza le nto ayinasense. Hhayi, bengithi nje ngiyamalala, ngithi ngibuyileki sithe ukuphola. Umzalwane wesivumelwano angeke. Yakhe ngamagama. Umzalwane azibeka akaphisani nenceku ngamagama. Kodwa kubo bonke abayivumelwano, ha, ugibela laphezu kwenceku. Ithi imele isakhuluma, vele uvale umlomo, hey, ngamagama akhe. Ngeke umzalwane wezivumelwano aphikisane namazwi enceku, futhi angeke umzalwane wezivumelwano angayiboni ifoni yenceku forever. Kunalokhu uyabuya azoxolisa, athi baba, athi mama, ngiyaxolisa, ngiwabonile abami isikhona, angiyibonanga ifoni. Kodwa ongeyena wezivumelwano akanqeni ukungayibambi ifoni yakhe, athi abesuka angene la, aphinde ahlale la, akufundele iBhayibheli, angasho lutho. And umbona lapho uma ngabe ibandla selihamba, kunezinto okumele zenziwe, yila ngaphathi khona kahle isivumelwano sikaJehova. Asiphathe kuhlamba isivumelwano sikaJehova. Funda leso, verse 32. By deceit, the king will win the support of those who have already abandoned their religion. But those who follow God will fight back. Abamaziyo uNkulunkulu wabo bayalwa, balwele ukusinqoba isitha. Sithi isitha, phuma kunezivumelwano. Abamaziyo uNkulunkulu wabo balwe, athi ngiyamazi uNkulunkulu walezivumelwano, ngihambile nalo Nkulunkulu walezivumelwano 4 years, ngihambile nalo Nkulunkulu walezivumelwano saleli ibandla 5 years, ngambona ezimsebenzi empilweni yami. Imimoya sethi phuma kunezivumelwano. Abamaziyo uNkulunkulu wesivumelwano sebandla bathi angiyindawo, kodwa benamandla okulwa okuba inqobe impi ezothatha impumelelo yakhe. Ivunguza khamandla. Umzalwane ophuma esivumelwaneni ugqoka legama elithi deceit. Uyabona, umzalwane ongathembeki ezivumelwaneni ebandleni ugqoke legama elithi deceit, utsotsi, itrika, inkuzimalanga yetrika, inkuzimalanga yebutreya, phatha kabi isivumelwano sikaJehova. Ophatha kabi isivumelwano sikaJehova uyokufa ngenkemba. Ezinye zezinto senziwa yithi bazalwane, okuthi into esesiyithathile sithi iyaphilisa, thatha, inangozi, kodwa bese singakwazi ukuyiphatha kahle. Mawuphethe kahle ivangeli likaKristu, nalo lizokuphatha kahle. Mawuphethe kahle ivangeli likaKristu, nalo lizokuphatha kahle, ngoba yonke into ongayiphathi kahle inobungozi bayo, iyonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano sikaJehova. Konke ukuphumelela komuntu kuncike esivumelwaneni. Konke ukusurvive komuntu kuncike esivumelwaneni. kaJehova uyokufa nokufa. Into ezokwenza ukuthi uphumelele lawa madimoni angasafuni, phatha kahle isivumelwano, thembeka esivumelwaneni. Musa ujaha uku-celebrate kunezinto ongathembekanga kuzo. Musa ujaha ukubikwa kunezinto ongakathembeki kuzo. Lungisa. Aka namanga. Akanamanga. Lokho akuthembisile ezwini lakhe uyakwenza. Athi uJehova, abathemba mina Nkulunkulu bayongibonisa ukuthi nginguJehova, ngoba ngiyozibonakalisa kubo. Uyabona, abathemba uNkulunkulu uyazimelana bamkhizi, uyazibonakalisa kubo. Iphathe kahle le nto yesivumelwano. Musukuhamba msile ujampa-jampa kuhle kwexoxo. Iphathe kahle le nto yesivumelwano, ize kusebenzela. Thembeka lapha esivumelwaneni, thembeka lapha esivumelwaneni, thembeka lapha esivumelwaneni, ukuze impumelelo yakhe iqhubeke ingabi ndawonye. Thembeka esivumelwaneni. Nezinto zakho zibe yisibusiso emazulwini. Thembeka esivumelwaneni. Musa ukujaha uku-celebrate kanti utsotsi, uphatha kabi isivumelwano. Thembisa uJehova, ungafezi. Athi uNkulunkulu angithokozi ngewundla sithembisa singafezi. Uzosaveza kanjani uphatha kabi isivumelwano? Uzophumelela kanjani uphatha kabi isivumelwano? Thembeke esivumelwaneni. Esivumelwaneni kuyathenjelwa. Iyonakalisa kokuthoma abaphatha kabi isivumelwano sikaJehova. Kodwa bamaziyo uNkulunkulu wabo baphiwa amandla baphikelele, basifeze isivumelwano noma izimo zabo zingabavumeli, ngoba into ephumelelisayo isivumelwano. Sasindiswa nje, sathethelela izono ingenxa yokuthi uJesu wenza isivumelwano noThixo. Namhlanje sithi, Baba, egameni likaJesu kubaleka amadimoni. Namhlanje sithi ngegama likaJesu makubeke ukuthi kwenzeke, ngoba iNkosi yamakhosi iyathembeka esivumelwaneni. Yonke impumelelo, ukuze namhlanje simpraise ngegama, ukuze namhlanje legama likhothanyelwe amadolo onke, izizwe zonke, ngoba nenkosi yamakhosi iyathembeka esivumelwaneni. Kungasemnandi laphezulu, awukangazophumelela usafeyile isivumelwano. UNkulunkulu waleli bandla unesivumelwano saleli bandla, and lokho angeke kuze kujikwe nguwe ukuthi ubalekele ukwenza isivumelwano, ngoba uma ibandla liphuma esivumelwaneni liba sengozini. Ngisize Nkosi yami, ngisize Nkosi. Nalaphila. Isivumelwano sizokwenza ukuthi uqhubeke nempilo. Isivumelwano sokwenza ukuthi izinto zakho ingenzeki zenzeke. Ma wena uthembeka kusona. Bonke abazaziyo ukuthi khona la uNkulunkulu abangamphathanga kahle ngesivumelwano sakhe benzela ngaphambili. Ngifuna uzolungisa nje iy'ndaba zakho nesivumelwano sikaNkulunkulu wendlu yakhe. Ukuze uphumelele isivumelwano. So esivumelwaneni siba nezethembiso. Nkosi ngiyathembisa ukuthi nala ungenzanga khona kahle ngizobuyela emuva ngiyolungisa ngoba ngifuna ukuphatha kabi isivumelwano ngifuna ngilahlekelwe impilo engcono nempumelelo. Esivumelwaneni kuba nezethembiso. Esivumelwaneni kuba nezethembiso. Bonke abafuna ukuphumelela bavuma izono zabo kuThixo. Usheshe uthi nje uNkulunkulu wesivumelwano. Lapho ngalungisanga khona isithembiso sami ubuyele emuva ngilungise. Kuze wena uNkulunkulu ungidlulise nala ngadlulwa khona. Namhlanje ngiyasibopha esivumelwaneni sakho. Ukuze wena uNkulunkulu ungifikise nala ngifuna ukufika khona. Angifuni ukungathembeki kwami esivumelwaneni kuvimbela amathuba angcono empilweni. Ngenxa yokungathembeki kwesivumelwano. Esivumelwaneni siyathembisa. Iyonakalisa ngokuthomba abaphatha ngabe isivumelwano sikaJehova. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before and worship Him and adore you. What a mighty God we serve. What a mighty God, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before and worship you and adore you. What a mighty God we serve. What a mighty God, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve.